Ukuzethemba kuThabo Bester ebhekene ngqo nejaji enkantolo. Sichithiwe isicelo sesiboshwa uThabo Bester sokugunyazwa ukusebenzisa i-laptop esejele. Lesi siboshwa sidonsa udilikajele ngamacala okudlwengula nokubulala. Njengamanje sibhekene necala lokweqa ejele ngonyaka odlule. UBester unikele enkantolo ngoLwesibili, okulapho efake khona isicelo ngenhloso yokuzilungiselela ukuqulwa kwecala lokweqa kwakhe ejele ngoFebhuwari wangonyaka odlule. Le nsizwa yayiqome ukuzimela yona enkantolo. Inxuse ijaji ukuba livume ukuthi ithole i-laptop, yaze yabeka nokuthi igadwe ngeso lokhozi ejele. Ngakho-ke akukho okubi nokungale komthetho engakwenza uma ithola lokhu kuphela izolandela yonke imigomo ebekwele yona. Your Honor, I would like to take the court into the processes that I've gone through to bring this application before the court, and also reason why I've requested for a laptop or access to internet or information, as access to information is a constitutional right of anyone. And also, you don't have a constitutional right to a laptop and a project. Can I finish? No, Angitholi isho iphephandaba, anginawo umsakazo, anginalo iwashi, angazi nokuthi isikhathi sini. Yindlela engiphile ngayo ezinyangeni eziwu-16 ezidlule. Kusho uThabo Bester ezikhalela ejajini. But I have the constitutional right to access to court, and the resources can be limited, as a right to an inmate can be limited under limitation. And under those rights, Your Honor, there are access to laptops and modems in prison currently to students. So are you saying that I do not have a right to access court? a student, Mr. Bester. No, Your Honor. I'm giving you access to law. Uqome ukuzimela enkantolo uThabo Bester ngesicelo sokugunyaza ukusebenzisa i-laptop ejele ukulungiselela ukuqulwa kwecala lakhe. Your Honor, I have evidence in the main application that has to be seen, that is visual evidence, which is press briefings. It's also in the responding papers of the main application where the respondent states that I have not added those press statements that I've put because of the fact that I do not have access to them and I have not watched them. And how am I going to watch them when I'm in CMAX? Uzwakale ekhushukelwa ushukela uBester ngesikhathi ijaji limtshela ukuthi akanalo ilungelo lokuba ne-laptop. Awunalo ilungelo ngokomthethosisekelo lokuba ne-laptop ne-modem, kusho ijaji. UBester uphendule ijaji ngokuthi liyenzelela. Ubonise ukuzethemba uBester echaza udaba lwakhe ebala namazwi ahlukahlukene okuthiwa ama-laptop asetshenziswa emajele. Yize kunjalo, inkantolo ithe cha, hayi namhlanje, hayi lapha. Inkantolo isikhahlelile isicelo sakhe ngokuthi akukho semthethweni ukuba athole lezi zinto azifunayo. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.